Sanibonani, ngithanda ukunamukela nginibingelele ohlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV1. Makwethu moqala ungena ku-channel yethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ushare ilink lethu ukuze sindlondlobale njalo. Kanti kodwa benesitholayo namhlanje bakwethu sithola uwilile Mchunu lapho ekhwela edilika ezehlela lapha kunjoko bakwethu naye uDSD uthi ke bancetheza ukuthi usho ngakuthini bakwethu isizathu ke nansi iclip yakhe uwelile. Amshuthe usokwedilosi shutheke ingqani athe ngekhusho kulaphana useqamba makanaye hayi isikhokho sami hayi angivele ngibiziwe wayengabizwa bisekhohlala kwipost kanjani shuthekiwe ezokala mina hlangibhadla basebamshutheka sewethi bamkhohliwe abemkhohlwe kanjani ungakhohlwa umuntu umazi uphila naye kanjani seqamba manje okunjoko hayi ugezane nje umuntu abanephutha anaphutha ugezane bade nekho bamshuthekile kanjwa mangala kuyangigoqa ngane ngiyabona ngihlakaniphile phela mina ngisona isithuthe ke bona kuyangigoqa lokhu kushuthekiwe hawu kuyisithuthe kuyancetheza nami ngengisayi bashutheka abantu ngo-last minute bade bangishiya bakhumbula bangakhohlwa nje bakhumbula umkhufukhufu DSD lwamafutha sethuku hayi bena nanikhona uthi amanyaqamba amanga wamonyaqala kubhenga mngani number 1 lapha number 1 ukhuzana lapha kwipost mawamonyaqala kati yena elengane amanga ko lengane ebondisa semshisandlo namanga lo mfana bamshuthekile hawu nabengeke ungenziwe nabukeni campus akuyancetheza lokho mina ngeke nje ngimenye umuntu emcimbini sekusebenza ukuyindwini awu ngeke ngikho kwipost ziyathenda